Now let me take the shades off and watch you do your thing. This next move, that's how you drop it, rap and sing. You really hypnotize me, girl, when you move like that. And those hips, those dance, get how you gotta lose like that. Work the dance floor like you don't care, mama. And forget the weed and let the strike take you there, mama. Just bring it to the top, ma. Uphinde phansi. Shake leyo ass vele bagcwala uphume ekhaya. You make a grand move when you whip your hair. Njengowena ufana kumema ke. How you like to lay your head on my pillow? Got it on your booty shape. Make me wanna kiss that ass. If you out I select, I'ma gonna kick that ass. Wanna see you go low if you feel like beating here. Take your shirts off if you feel like hitting here. I just wanna see the dance floor. Isosha lami akule ngane engiyibonile izolo, eyi iyangihlanyisa. Eyi manje leyo ngane. Hhayi mfethu, enye ingane ngicingathi ngisitholanga isikhathi sokuyibuza igama. Yazi sengikhalele ukuyibona-ke leyo ngane. Isosha lami ngathi iyona le liqhamuka. We wena uyishaya usichibi. Hhayi angimsabile lo Sichibi makeze manje. Hayi enhle ngimncane wathi ngithi igama lami ngala. Oye, nangezwa. Hhayi ngimlindile. Yini ngathi ngibiza igama lami? Sichibi ngathi nangu umjida lo ngathi ufuna ingenela. Engathi akamnqinile. Intwana yami ubani ngamadoda. Ya! Ya la la. Be. Be. Hayi ndoda ungiphethe azi ngathi siyayidinga into yokubhema-ke manje lo mphimbo soyasho ukuthi siqalekile. Khululeka uplani uzohlangana. Hhayi ndoda ewumfethu awuhlangane phela siyothenga inkantini. Hayi mfethu uyayibona intwana le iyabhenga mfethu. Yazi kanti ngiqaleke kanjani i-jackpot-ke le. Cha silinde mfethu iyasondela. Okay ndoda mfethu. Yo ndoda mfethu ngathi uyasondela. Khale phezu kwakho. Hayi ntwana yami shayisisa le speaker nale phone kaze kudaleka izinkinga. Wa, ngeke nisithole lesikhiphu. Wa, ngeke nisithole lesikhiphu. Uyagoloza sikubambile ndoda. Ntwana yami udinga impama wena. Yona ndoda mfethu nami ngifuna eyami impama lana mfethu. Ntwana wena aswayela nje. Sele sishesa nidlala nengoma le ntwana. Ngoba nithathile nje, nibambe ngashoni nje. Ngoba nisusile nizoyibeka. Okay ndoda. Hayibo, athini sibheke isipiko sakho. Foni yakho. Yini ngathi ngiyasazi mfethu. Ayi kodwa vele ngisithenga. Fine. Ohlangana nakubatshela usiyadayisa. Hawu le magwavu mnandi. Yey, kodwa leso sipika mfethu ngathi ngiyasazi kodwa manje angazi ukuthi ngisazelaphi. Kodwa ngathi ngiyasazi. Yena kuhamba kanjani? Hey, ngasize nafika yazi. Kona amajide lawa awu-two avangibangithi inkunzi la ngisahlanza yazi. Bengaba nesipikisa isipika sami esincane nje kamnandi. Ngihamba nefoni yami mfethu. Eh, alala kule foni amayithatha namabhala mfethu. Hawu. Speaker and phone. Eh, Engathi ngiwabonile la mantokazi. Akuboni la kudayisa. Dayisa. Futhi wona, khona ngithi khona lokugqoka isiqoko. So. Khona mfethu. Eh, yena nalomunye lokugqoka isiqoko nje athi sinyindo nje. Le first thing sekanje. Eh. Bese kukhona nomunye ogqoke isigqoko sekanje. Bese ugqoke iskipa esigreen. Mfana amajita ashone ngapha mani. Asiqinise isemsosha. Ayo. Sambeni. Mr. Msilanga namhlanje ngicela ukuthi ngale. Isibeja ayimthini. Hayi. Uma ulibhinca hohlabe kabili hohlabe kabili hohlabe kathathu nesubheka le hakose shi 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 shi. Hey, madoda, khamba kanjani? Hamba ba. Hey. Dayisa ispeaker ifoni asazi ukuthi wena uzokhutha kuphi indoda. Hayi, ngingakuletha ngoba ngokubili ma-out. Kuze mase kuphela inyanga nginigaye imali yenu iphelele nangithola. Njengoba siqalekile kwalamhlanje mfethu awusi noma u-5 rand esitholele enkantini. Umntwana usishaye ngempama. Hey, ngithi yini manje senikuyona mantombazane. Hawu manje u-5 rand wethu. Hayi, nisazowuthola abafana. Abafethu sonkantina kanjani? Nisazokhathina abantwana. Okay. Isipika sami. Mfethu ngikwazi. Hey, uyangazi kahle siphi isipika sami nefoni yami. Yazi ngibone ngiqala ngisho Bafethu ukubona ibona bathi kuqala. ngitshela ngakho. Hayi ngiyazi mina le ntwana Bafethu uyangazi mina ngoba Ngiyazi mina. Hayi asikwazi ndoda emfethu. Yabo bafethu umuntu osukela le ntwana lena usukela mina. Ningayifaki enkingeni. Ndoda emfethu asikaze siyithinte le ntwana. Yishayile isinja lesi. Shayile isinja. Sithinte ntwana yami. Shayile isinja nina lesi. Uqala khona ntwana yami angikwazi. Umuntu shayile isinja lesi. Shayile isinja. Ngathi mfethu le ndoda. Awusulelelani nani kanti ma. Ngisangifuna speaker manje. Ngoba sisidayisile isipikha lomjita kade ihamba naye. Le nhlangane naye la. Hayi bafethu. Hamba nosilanda, hamba nosilanda. Manje hamba nosilanda, manje hamba nosilanda. Ngoba soxabana kanti, soxabana. First battle.